Kumnandi kakhulu siphinde sikwamukele usabukele la uhlelo uGubulwa sesisesigabeni sokugcina sengizomdedela la ubaba ke usekisagila ubaba Richard kwasiluma mhlambe mangabe ukuthi ke unepeni nephepha izinto uyibhala phansi ungaviva ngakho ngoba mase siphuma uzobe seyasitshela ukuthi ke umsebenzi wakhe utholakala kanjani. Ngifuna nje ukuthinta kancane kule nto yokuproduce ama artist ukuthi usebenza kwangiyazi ukuthi mawusuku sestudio usungenaso isiqiniseko sokuthi into yenza ne-artist iphumela kubantu izophuma injani. Kudala ke nakade senze sibonele ngengoma mhlawumbe abantu abaningi kakhulukazi abalandeli boGubulwa bazomgumula kakhulu uma kukhulunywa ngomali zamfisa nokhamba lomvaleliso obiyeka manje bathuka ndawuleyo ngoma leyo nayo lento yaba nesana nezinye nakho siqeda kubanikeza uLucky Dube remember me. Ngifuna ukuthi uma umsebenzi onesandla kuwona ubone ukuthi ibhuku kubantu ithini leyo nto kuwena. Umfowethu ivele ingitshele ukuthi uNkulunkulu wangikhetha ukuthi ngibe ngumsizi wabantu. Ngoba nje ngingasho ukuthi wonke ama-artists engiwasizile nengisebenze nawo wonke asa-honorishiwe eSouth Africa. Abo Rebecca Malope, abo Nomcebo, abo Baba Umbongeni Ngema, amaningi kakhulu kabi engisebenze nje nawo asa-honorishiwe amaningi intente nakhona bakhona aba-honorishiwe kuphela nje abasasele yiwo labafana abakhuzwayo ngoba bavuthiwe nabo la emculweni. Nami ngeke ngifunde kibo nabo kuningi abakufunde kibo futhi ngakho-ke bangeke beze besuke esihlalweni until maybe beze bedlule emhlabeni ngoba kunalama elements enginawo ukuthi uma ngisebenza nawe ngifune iy'khala ngingakufaki nje njengolakhi ngizobekisa ngolakhi ulakhi ucula ireggae kodwa ayifaki Jamaica ayifaki English ayifaki America ithi nje South African reggae. So-ke nakhona lakha ngiyakwazi ukuthi ngithathe umculo womuntu lona mningi kakhulu kodwa ukuthi kuze senze ongafani nawo asenze kanjena nje uzongena ey'khaleni angidabona. So iy'phiwo lezi engayiphiwa uNkulunkulu ngoba ngiyifundanga ndawo uma ngunikeza into ukuthi yenze manje nawe ngikuthatha manje ngisestudio uzophuma ne-hit ngoba ngizofika ngikunikeze lawo ngizokhipha kulawo ma-elements engane woNkulunkulu. Hayi sibongele kuyamangaza nokuthi umbombo kathisha uwazi isikole kawusazi kodwa zonke lezi zinto okhuluma ngazo sizwala zifuna imfundo sesithathe ukuthi ukukhalipha okunatural kungaba khona kodwa kukhona la esinenkolelo ukuthi kungeze kwakuvumela ukuthi ufike khona ngoba phela uma ungancwadile kahle uzoya kanjani eJamaica uzokwenza kanjani lokuqala phezulu kwehleke phansi ibona okwangisiza ngakufunda konke kanye lo engikufunayo. Abantu abafisa ukulandela baxhumana kanjani nawe utholakala kanjani nanomsebenzi wakho? Bangangilandela kuma social network amagama uRichard Siluma Sekisagila Sekisagila ngicela ukuspela lapho SAWGY Sekisagila wakhona no G ababili na eda nje ureggae no G ababili reggae wakho yikho kunala kunama WG yes so ke bangithola ke wonke ama social network asebenza kanje nayo when uload kweyodwa ngiload emine kwa Orchard eMelika and then Orchard yasile iload ke yona isigroup sonke manje umuntu ekuthole lapho yonke into ethinta noma yipi nje any music outlets anywhere in the world uzofika umthole mawubhalela amagama Sekisagila nengoma uyofika uyithole wonke. Siyabonga kakhulu. 10 seconds yini reggae South Africa ingekho ezingeni? Iba nje ukuthi ngingedwa oyizamayo ukufukula nakulakhe ngangifukula ngedwa wedlula emhlabeni bathi baniseyiphelile manje wena usungilandile futhi wathi hayi ngoba usekhona ngicela ukufukula so ikhuphulile ke wena ayinayo inkinga nje beyidinga nje wena kuphela ngoba usufikile uqedile. Umama ke Sekisagila sokuthakathi Sekisagila ke la iqhubekele lo reggae siyabonga kakhulu kuyena siyabonga kakhulu kwena lapho kubukela ngasekhaya ngizomluzulanda nje manje into kwazi lezahamba nazo beshayeke ingoma yakhe lapha ke eyokugcina ethi You Will Suffocate. Isho siyabonga kakhulu lapho ke eNingizimu Afrika nimlandele inkundla zokuxhumana nje bade esho amaqhawe othola ukuthi mhlambe wena lapho ngasekhaya uyaqala kodwa mawuthi uyayizwa imisebenzi ayikhumbula akhuluma ngayo ayenzile yonke leyo msebenzi abantu abaziyo kodwa yena mhlambe kungenzeka ukuthi kungamanzi abanye bayamangala bathi awusiyamazi kudala besamangala nje ukuthi washo naphi. Sibonga kakhulu umsale kahle ngasekhaya.
far, so good, we're still living today. We don't know what to do or pray. It is so far, it is so good, we're still living today. We don't know what to do or pray. If I could be your children, and you are be proud to be your children, and you are thinking about the children, it is the greatest thing you've done. Telling them about yourself, it is very well known. Leaving them with nothing in this year confusion. They will be forever in this individual world we've chosen. Oh, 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 no, no, heaven sake. Oh, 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 no, we need your protection. I'll take you to the highest. You will suffocate. You will come down and leave me free. I'll take you to the highest. You will suffocate. You will come down and leave me free. Telling them about yourself, it is where we went wrong. Leaving them with nothing in the sea of confusion. We will be forever in this individual that we've chosen. Oh, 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 no, no heaven sake.